Amakhulu abantu abheke ey'ndaweni ayochitha kuzo amaholide kaKhisimusi, kanti-ke kunokukhathazeka okukhulu ngokuphepha kwabagibeli abasebenzisa amabhasi kanye namatekisi eGoli. Iy'phathimandla zithi-ke iy'gebengu y'thola ithuba lokubamba inkunzi abantu uma kunesiminyaminya sey'moto emgwaqweni. Zixwayise abantu kuba-ke baqaphele. Sekusele iy'nsuku ezimbalwa ngaphambi kukaKhisimusi, kanti abantu bebegcwele enkabeni yedolobha beyothola izinto zokuhamba ey'bheke emakhaya. Abanye bakhethe amatekisi, abanye bakhetha ukuhamba ngamabhasi. Abashayeli bamatekisi bathi bavuke ngovivi namhlanje. Ukulayisha isitendi sivula ngo-6, so now ngoba kubhizi sivula ngo-5 ngenjongo zoba sizamele uba abantu bafuna ukuyolala emakhayeni abo kwanamhlanje. Abagibeli bachaze kabanzi ngesizathu sokukhetha into yokuhamba. Buses are freaking expensive. The cheapest is like 1.6. So I had no other option because I'm going with my sister and my little baby. So the taxis are very affordable. This one is 500 rand. So that's the reason why I chose this compared to 1,006, which is times 3 the amount that I'm paying here. So it's very reasonable. Kusenjalo endaweni yeqhele ngamakhilomitha 2, labo abavela emazweni angaphandle nabo bebethwele impahla belibhekise emazweni abo. Aya kwi-different areas, aya ko-Harare, Bulawayo, Gweru, Mutare, and a lot of what you call all SADC, Zimbabwe, aya all those places. Abashayeli bamatekisi kanye namabhasi bayavumelana ngokuthi ukuphumula kumqoka kakhulu emsebenzini wabo. Ukuleqa ibhizi sisi into ebalulekileyo ukuphepha kwabagibeli bethu. Ukuleqa ibhizi ayisebenzi loo nto leyo. Into ebalulekileyo impilo yabantu. First of all, I have to get a good rest, of which I did. And starting from this morning, we are loading the bus. I think we will do about 16 hours. Okhulumela iMetro Rail eGauteng uthi abantu kufanele baqaphele izigebengu ngaso sonke isikhathi. Kulindeleke ukuthi abantu baqhubeke nokulibangisa ey'ndaweni ezehlukile kule mpelasonto. Kusenjalo ugcine ucishiwe umlilo ongqongqise amagumbi abagibeli eyitimela ali-12 eGoli, kanti akekho olimalile.